Manani guys, igama ngiqobeleni phathela amazwi la e-homecoming ngomhla ka-28 April. Hhayi-ke guys, isifiso uyahamba-ke manje uyobucuza amagabade phela emva kokuthi-ke heyi ehlangabezane ney'mbila yithutha kumankonyane ngayizolo. Ushilo ukuthi mankonyane, sithandwa sami, uyazi ngiyaxolisa kakhulu ngendlela engikhulume ngayo nawe izolo. Ngizokuthengela isitofu sakho yezwa. Wathi umankonyana, nini? Wathi ngiyakuthembisa ngizokuthengela maduzane nje ukuthi phela amasenti uyazi nawe ukuthi awekho kwamanje, kodwa-ke ngizowahlanganisa-ke ebese-ke ngiyakuthengela isitofu sakho esishasha esisebenzayo. Wathi kodwa iy'dingokazi zethu zona zifika kuqala ngithi. Wathi hawu mankonyane, ngiyakuchazela nje. Umankonyane guys wamane wathukuthela wabheka ngasodongweni. Wabona uSifiso ukuthi no, kuzomele ehlise umoya abuyela nganeno, ngoba phela umankonyane nawe ukhombisa intukuthelo ebefanele futhi ukuthukuthela, ngoba imali yonke ngisho nama-savings abo benoSifiso uwathathile wawayisa kubokazi yethu. Uhlale phansi wathi, mankonyane, ngizokuthengela isitofu. Enye into futhi angivaze ngisabonga ngokungixhasa kulolu hambo engilithathayo. Ngiyabonga kakhulu, unkosikazi oqotho futhi ngiyakuthanda. Wawezwa-ke la magama-ke ukuthi uyathandwa ngoba bekade vele efuna wona since phela ezwe uSifiso ewasho kuzethu. Wathi ukuncibilika kancane umankonyana wase wathi okay, ucela ungiphe umzuzwana bandla ngakhele omalume itiye. Kodwa kubonakala umankonyana ukuthi noma esezwile uSifiso ukuthi uyamthanda but enhliziyweni yena ayi usalimele. Akupheli-ke lapho, le eklinikhi guys, okhambeni klinikhi, bekade-ke uphindile benothando bey'khulumela nje iy'ndaba zabo. Kwase-ke kufika le ndaba yokuthi uZethu bekade lotsholwa. Usho kahle uphindile ukuthi hawu, isigodi sonke besigcwele phama kubo kaHlongwane phela kuzobungazwa amalobolo kaZethu. Wamane wathi uThando, sis man, sis, bezobungaza amanyala, ngoba phela amanyala phela lawa awenzakale laphaya. Wathi hayibo, usukhuluma kanjalo. Wathi ngiqinisile, uyazi uZethu lo bekade ebhizi esiza uMpendulo egula, esiza umankonyane egula, kanti uyazi ukuthi ufuna ukumsiza ngisho nakumyeni wakhe emshadweni wakhe. Hayibo guys, wathi uthi uyakhuza uphindile wathi vele ukuthi thina sifuna ukulimela iqiniso. uSifiso unenhliziyo engaphandle. Angiyiboni nje ukuthi le ndaba yesithembu yindaba abanye abantu beyamukela belokhu bethi usiko. Le nto ihlukumeza abantu besifazane, umpedo loya, amanyala. Guys, kuthe kusanjalo kwabe kuqhamuka uZethu. Wathi uphindile nangu. Wathi sanibonani. Uphindile wathi hawu makoti, uyaphila? Wathi yebo ngiyaphila. Wathi ujikisa amehlo wabhekisa ngakuThando. uThando wabheka ifayili ye-patient wangafuna ngisho ukumbuka uZethu. uZethu wathi Thando, wamane athi qwimu amehlo uThando. Wathi ya dokotela. Kubonakala ukuthi kusho ukuthi dokotela kuyamnyanyisa. Guys, yabona kudingala abangani abanjenaka abanjengoThando, like uyayithenga iphathi kamankonyane. Uyabona ukuthi umankonyane le ndaba yesithembu uyivumile nje but akakho happy girl. Sesuka lapho-ke uZethu wahamba. Wathi next patient please, wahamba. Sesihambile waphinde waqhubeka uThando wathi amanyala lawa. Ayi! Phindile wathi vala umlomo, iy'ndaba zabantu Akupheli-ke lapho. uSifiso-ke guys akasapheli esibhedlela nkosi yami, yazi akasapheli kuleya okhambeni iklinikhi. Sehlezi efika khona phela uzo-check uZethu. Ufike ekuseni, angazi noma kusasetshenzwa yini e-police station. Wathi uZethu, washesha-ke bokufika bengakulindele manje. Hhayi wathi uSifiso, hhayi sengifikile. Hhayi-ke guys, base bawotawotwana. Waqhamuka futhi uThando. Wamane wangena nje ngaphakathi wababuka. Wangasho lutho. Ebabuka kambi. Waqeda waphuma wahamba. Wamane wathi uZethu-ke impilo yami-ke le manje. Sekuyina impilo yami-ke le. Uma nangibuke kabi kanje nje uThando, la nje eklinikhi kuyakhulunywa ngami. Wathi abakhulume bagcine la abathanda khona. Ukusala umankonyane uhappy, nawe futhi usungenile la. Kokubheka. So ukuthi abanye abantu bathini, akunandaba. uZethu naye wajabula wahleka. Wathi uSifiso ukulalela-ke hamba uyekini, qoqa wonke amasaka akho. Uthi uzozivakashela laphaya kokubheka. Phela usuyilunga lomndeni manje. Wathi uthe nqikazi uZethu wathi hawu ngiyakucela phela mahlongwane. Wavuma kuZethu ukuthi uzofika azokotiza laphaya kokubheka. Guys,
Akupheli-ke lapho. uMaNkwanyana-ke bekade endwazile naye eyibukela i-roof. Uma wakhe waze wanothisa ukuthi no, khona into edla indodakazi yakhe. Wathi, Mabuyi, kwenze njani? Wathi nya. Wathi hayi bo, Mabuyi, yini? Wathi ma, kunzima. Ngathi ngisheshe ngavuma ukuthi uZethu abe la emagcekeni ale khaya. Wathi awushiswa yini manje lokho mntanami? Wathi yazi phela uSifiso wenza into engayiqondi kahle. Uthathe ama-savings ethu. Yazi le mali sasiyibeka ndawonye. Yonke into ayeyenza wayehlezi engifaka engi-involve. Kulokho mane wawathatha ama-savings wangangitshela lutho, wangasho lutho. Manje ngiyacabanga ukuthi mase sekufika uZethu la ekhaya kokubheka yini enye azoyenza ngaphandle kokungifaka mina. Wathi ngeke manje ngiyacabanga ukuthi manje nje ngasheshe ngayi-calculate le nto le, ngi-calculate wrong. Bengamelanga ngisheshe ngivume manje ukumamukela uZethu. Guys, ukusho konke lokhu uMaNkwanyana seku-late. uZethu usephakathi emagcekeni akokubheka and sikhuluma nje uyoqoqa iy'mpahla uza la. Guys, hey, asha amadama namanzi. Yabona-ke mase kunjena-ke akusekho ukujikeleza ngoba phela iy'nkomo sey'khishiwe. Kushuthi-ke uMaNkwanyana kuzomele-ke asale samukela noma isinqumo asithathile eyisola ngaso but asale se-amukela. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Manani guys, igama unqobeleni bathela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-28 April. Hayi-ke guys, Sifiso uyahamba-ke manje uyobucuza amagabade phela emva kokuthi-ke